Azongilimaza amapholo ngilimaza ongqethile nje mfethu. Kufanele abantu abangapheka 100 manje. Ompumalanga oLimpopo. Yonke lento lena mfethu bathi inamba yami bayithole online. Otsheni izingane zikusize ngetechnology. Ngoba awazi lutho nje, awazi lutho. Otsheni izingane zikusize ngetechnology. Ucishwa kanjani? Manje mbona inamba yami ngisela phone nje mina manje. Ring udule nje, ring udule, udu ayimi. Kufanele izinto nje zonke engazazi. Ezinye ngisendela ngisho amapipi manje. Uyabheda ngiyawuthanda nawe nje ngithathe mina ngiyobhala ku Facebook nansi inamba kababa DJ Fuza uyena ubhukwa la u DJ Fuza ya ngiyiphihle uyabheda nje mina ngisebenza call center yamakula manje ngisebenza call center yamakula ayikho nje engangifonela yabona sidela lesinye izinto amapipi ngiyenzela amapipi mina bangithola ngamapipi uyangibhedela nje mapholo ayikho into esho yabheda nje